Ngizothanda ukuthi ngimbingelele ngiphinde futhi nginamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona la eMzansi, thanje subscribe le channel and phinde uclick ibell for ama notification. Buya sengathi zimhambela kahle izinto wayo ekuthela uzalo. Ngikhuluma ngaye lapha na uDon Thandeka waduma kakhulu ngegama likaMangcobo kuzalo. uMangcobo kuma ngasabantu abaningi lathenge khona imoto eBMW ebiza imali engaphezulu kwa500,000. Impela abantu abaningi impela babe surprise because na last year impela waposta ethenga enye imoto eJaguar eSUV futhi nayo ibiza ngaphezulu kwa 1 million. Abanye bathi impela izinto azimambela kahle ke since ahamba kuzalo. Ngiyathemba ukuthi uyibonayo leyo monto lapha escreenini. Abantu ade bembongela ke impela ngayo le monto beyincoma impela bethi imoto enhle usebenzile. Yawona impela imoto enhle leyana futhi imfanelo uyibona even shi picture khona imesha nayo even shi dress ayigqokile futhi naye vele umuntu wavela ama SUV. So ngithi simbongele simhalalisele. Lokho kusho abantu impela ukuthi izinto zakhe zimhambela kahle impela empilweni since ahamba kuzalo. Ngeke impela thina sikunaka kodwa ke thina siyamfuna kuzalo back. Bengifuna nje ukudlulisela indaba yakhe impela uMangcobo ukuthi impela uvuke ngonyonyovu le monto. Ngithi ungakhohlwa ukuthi ulike le video engithi ke nje danke ngiyabonga.